Shavi phezu kwe-microphone. Kwenzenjani Yazi ukuthi kulo mhlaba? Oh no. Kwenzenjani? Yazi ukuthi kunzima so. Oh no. Kwenzenjani Yazi ukuthi kulo mhlaba? Oh no. Kwenzenjani? Yazi ukuthi sokola so. Oh no. Abantu bayatshisa abantwana ngamaphara, amakhaya ayavala. Bafethu kunzima kulo mhlaba esiphila kuwo, angazi sizoyaphi, imisebenzi inqabile, ulife umile noma uzame business. Abantu abathengi basuke bakolode bawusishishini, angithi akusaphileki le protection fee. Ngapha nangapha sekugcwele ubugebengu, siphephe izibhamu, utsibe izidumbu, bahlala bedubula. Nawe thandaza ngithi uvuke usaphila, uboma bukho lula, bavuka ngenyembezi. Indlala ibhokile, amatyala ayakhula, ikati lelezika, amathumbu ayakhala. Bazinikele etyaleni ngoba u-350 mncane, impilo iyakrakra, bafuna ukuba bhizi, kukhohlwe zingxaki. Kwenzenjani Yazi ukuthi kulo mhlaba? Oh no. Kwenzenjani? Yazi ukuthi kunzima so. Oh no. Kwenzenjani? Yazi ukuthi kulo mhlaba? Oh no. Kwenzenjani? Yazi ukuthi sokola so. Oh no. Thethelela Nkosi, sithwele kanzima, abantu bayarojwa, balahle emahlathini, batholwe bebhubhile kulelizwe lethu. Imigulukudu angithi babulawa noma bekhenketha, angithi ohlohle sakhe baqamele ngemali, bavala imisebenzi, basindwa imikhaba, indlela zinepothozi, ingozi ziyanda, angazi kwenzenjani. Kwenzenjani? Yazi ukuthi kulo mhlaba? Oh no. Kwenzenjani? Yazi ukuthi kunzima so. Oh no. Kwenzenjani? Yazi ukuthi kulo mhlaba? Oh no. Kwenzenjani? Yazi ukuthi sokola so. Oh no. Yeah, kuzolunga bhadi lam, ya ungawari skim sam ne, for sure ophezulu khona mfethu, ya kuzoba right gaw, uzowuthola isibani nawe uzoba nemali for sure.